Mzansi South Africa, ngiyaphila ingane zakwethu ngalesikhathi. Bafowethu, hayi bengilaye naye inkulumo la kaZanefa ekhuluma nomsakazi wokhoze FM kwakuyi-Sunday ngo-8:30 ntambama. So uyakuveza kulaba abathatha abavela ey'thombeni uyakhuluma ngabo futhi uma uthi uyabheka akakhulumi ngomuntu oyedwa, ukhuluma ngabo bonke. So inkulumo yakhe ngiyithandile. UZanefa abanye abantu banokumthatha ngokuthi hayi mhlawumbe nje umuntu othanda ukuxova ini kodwa uma uzolalela inkulumo yakhe uyabona ukuthi uyakwazi ukuba serious mase ethandile. So awuyilalela inkulumo nawe uyizwele inkulumo yakhe phakathi kwakhe nomsakazi bebekhuluma Sunday ku8:30 ntambama, awuyilalela. Ngimkhonzile umthandeni kakhulu. Ngimkhonze ngongaka. Ngimkhonze mfowethu into enze ngimthanda umthandeni. Uyakholwa. Uyabona. Unakho ukukholwa. Lokho ngikushiswa yini? Ngibone mina ngifike emculweni umuntu obesinaye nje singathi siyashisa lo mfana lo wasenkandla ukhuzana. So lo mbhemu ke ubephethwe kakhulu ungizwe ya ungizwe befaka ukhuzani ezintweni evalela thina abanye abaculi, uyabona, ngaleso sikhathi engangokuba bechatheleka umthandeni. So okuyinto enza ukuthi ngithi mina ungimkhonzi uyakholwa ingoba wenze into mina bengeke ngiyenze yokuthi uphile nongizwe kade exokize ecindezela kanje. Kodwa ke ngingasho ngithi ke ngiyayithanda leyo nto inhle, leyo nto ayenzile, uyabona, ukuthi axolele umuntu wayemcindezela. Uyisibonelo esihle bafaneni abafikayo. Nakimi ngiyithandile leyo nto ngoba nami kusekhona labo zagiga bawungizwe bengidlala okhosini. Manje nake balele bahamba labo zagiga angisadlala. Kodwa ke ungizwe besuka bhede ngokuthi maye support umuntu bekwenza kube 99 kakhulu ukuthi angakufihli nokuthi ahlale phe kwakho. Ngikhumbula nje umjikijelo wagcina esesho ukuthi phela thina abekho abasakazi ngakithi, kukhona i-East ne-West. Ya ngoba kwakukhona i-East ne-West, lo mbhemu echeme nokhuzani 99. So engicabanga ukuthi ukhuzani noma ngathiwa abazwani kanjani nongizwe, mina mangisaphila mhlawumbe maye ngashintsha umqondo abe nendlela azombonga ngayo kungangcono. No, singajabula thina esaziyo ukuthi wamsiza kuphi ngoba wayengamfela ukhuzani ungizwe ngalesa sikhathi. So umuntu onjalo noma ngathiwa akasazwani nawe kodwa kubalulekile ukuthi umkhumbule. Uyabona nje ngizoncoma lento ayenzile lapha ukuthi abonge uLokhuza, abonge iboss yakhe endala uShobeni. Mfowethu lonto ngiyishayela izandla kakhulu, inhle kakhulu lento enziwe uKhuzani. Nami ngiyayihalela ngoba nami nginama-founder ami engakaze ngiwenzele lutho. So nami mangase ngifike esigabeni sokuphumelela ngifike lapha kuye uKhuzani, ngicabanga ukuthi lokho ungifundise ukuthi nami kukhona abantu engibakolotayo abafana noNzimanda bangithatha bangenza ngabonakala ukuthi nguZanefa. Okuyinto ekumele sigqugquzele kumculo kaMaskandi ukuthi okuhle asikukhulume, uyabona, singagcini ngokugxeka okubi kuphela. So ngithi angincome lezo zinto kulezi insizwa ukuthi cha bobo kuhle lokho, uyabona. Ngamafuphi uthi ungizwe ube neqhaza elihle kakhulu alibambile empumelelo kaKhuzani kakhulu. Ya sinawo amaningi bafethu, yiyo ke inkulumo le kaZanefa bafethu benizwa. So umbuzo wami uthi ngabe kuwena uthini ukuphalo kwakho noma uthini umbono wakho ngale nkulumo kaZanefa bafethu. Phinde futhi ngakhohlwa ukubonga kakhulu isupport, ukusubscribe, ukushare ama video. Phinde futhi sicele
sicela ingane zakwethu kubahlali base South Africa othe nje uyayihambela kuma social network noma social media wahlangana nale channel asiphi support naye ngakho ukusubscribe, share ama video, comment bafethu. Sizoloku nje sinilethele njalo izindaba enjengalezi singapheli umoya. I-channel isezandleni zethu bafethu, asibambisaneni, siphane support, siqhubeke njalo siyibambe bafethu, sibe yifamily. Ngibonge kakhulu isikhathi senu. Amen.